Ngeke yashona abantu emthemama kuhlale kusibona ubona sekumuntu ayingonyama. Ngelinye ilanga liyashona abantu emthemama kuhlale kusibona ubona sekumuntu ayingonyama. Umuntu ohlele eduze kwendlela dayisa amabhula njengolokhu babazi ukuthi uyaduma. Ekhaya bonke babheke yena, ekhaya bonke babheke yena, ekhaya bonke babheke yena. Lo muntu ohlele eduze kwendlela dayisa amabhanana njengolokhu babazi ukuthi uyaduma. Ekhaya bonke babheke yena, ekhaya bonke babheke yena, ekhaya bonke babheke yena. Ngelinye ilanga liyashona abantu bemthemama kuhlale kusibona ubone sekumuntu ayingonyama. Lo muntu ohlele eduze komgwaqo uthunga izicathulo njengolokhu babazi ukuthi uyaduma. Ekhaya bonke babheke yena, ekhaya bonke babheke yena, ekhaya bonke babheke yena.